Wengane zawethu impela sibona lapha ke manager yegcwame lisha nje bake seyiphindile kanzima kabe ke imanager kaKhuzani bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ngesiqale sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma saqala ngane yona channel yako wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonze sithola zonke izindaba ke shishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke bafowethu impela sibona lapha kumngane uphina be manager yegcwame lisha uMasondo njengoba ke sephindile kanzima kabe ke imanager kaKhuzani uyena ke uZuma. Bafowethu impela ke sokhumbula ukuthi ke yena kuZuma ke ube sencuma phela i-album ke kaKhuzani ke inja nogodo njengoba ke isigile ke izimanga ke eyiphuma ke nama multi platinum ke award. Bafowethu uMasondo utheke lento ke iyafana ukuthi ke uhamba ke ngemoto ke esikorokoro ke emgaqweni ubese udibana ke nawo ke amaphoyisa bese ke uzama ukuchaza uthi uchazani ngoba nawe ke uyasibona ukuthi isikorokoro futhi ke nawo phela ke asibona ukuthi ke isikorokoro and ke asidingakali ke emgaqweni. Uthi uchazani ngoba lokhu ke uyazibonakalela ubese thi impela ke igcwamele isha ke ingoma ke Paris ke iyazikhulumela kwa racer buka ke izinamba ayifunziwe iyasigijimela ungaqhathanisi ungaqhathaniswa. Bafowethu impela usho kanjalo kuMasondo ephendula ke imanager kaKhuzani kanti kagcina ngake lapho ke wengane zawethu njengoba ke ephinde ke wathembisa ke bona ke bathandi nabalandeli ke ebegcwamelisha wathi umsebenzi usendleleni hlalani nevivile ngoba nje maduzane impela uyaphuma ulozolo. Hayi ke wengane zawethu impela ke sinjalo ke indaba bese niphathele zona kodwa thina ke Mbuso City MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobona idibane yona ivideo eyilandelayo.